Lesgeza indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Akukaboshwa umuntu ngabaqothwa eHlokozi kubulawe ke isithandane eMgongondlovu kanti ke babambe imashi abakwaDukuza. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwesifundazwe KwaZulu-Natal uMbali Shengu uhambele kumndeni wakaKhambule eHlokozi esigodini saseChibini lapho kwabulawa khona amalungu omndeni ayisikhombisa okubala nezingane ezincane namanje kulesi sigameko bengakaboshwa umuntu. Ushinga usigxekile kakhulu lesi sigameko. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwesifundazwe KwaZulu-Natal uhambele umndeni wakaKhambula eHlokozi esigodini saseChibini lapho kwaqothwa khona amalungu omndeni ayisikhombisa okubalwa nezingane ezincane. Ungqongqoshe uhambele lo mndeni ezowududuza wabe sesigxeka kakhulu lesi sigameko kanti iziko lezindaba libikile ngalesi sigameko okunamanje akaboshwa umuntu futhi nembangela yokubulawa kwalaba ayikaziwe. Njengomnyango kwezokuthuthukiswa kwezomphakathi lusithintileke lolu daba ngendlela eziningi kwababulewe kukhona nabantwana kukhona futhi omunye la ilunga lomndeni qualified social worker uke wenza lokho ekuthiwa i-in-service ukuzofaka ikhono lakhe esikhungweni sethu esikhona la emphakathini. So sithintekile kakhulu, so sizolila nje kakhulu ukulila kwethu kuthatha ishape yenkonzo sizokwenza umkhuleko with the family, with the relatives nomphakathi wonkana ngoba lento ithinte wonke umuntu. Kokunye kuvezile ungqongqoshe uthe kubalekile ukuthi abantu bahlale phansi babonisane uma kunezingxabano kungaze kuchaphazeleke abantu besifazane okanye izingane. Sikhuthaza kakhulu umnyango wethu uzoba nalokho ekuthiwa ama-community dialogues sigqugquzela ukuthi imiphakathi ayikwazi ukukhulumisana la kuneyinkinga khona bakwazi ukuhlalisana bahlale ndawonye inkinga beyixazulule ngoba nje ukubulawa komuntu noma ngabe onjani ngesihluko esinjena kubhlungu iwesi ke yabesifazane nezingane ade bengakwazi ukuyilwela nokuyiphindiselela. So nje umphakathi nje wakwaZulu-Natal kungeve kula ibuhle bezwe kuphela sithi cha ake bafunde ukuthi bahlalisane babike ebuholini bendawo makuneyinkinga bakwazi ukuthi baxazululwe. Esephetha uthe kukhona ukululekwa ngokomqondo abakuhlinzekayo beumnyango emndenini kanjalo nalabo bazobe bekudinga ukuthi mabefuna usizo lokululekwa ngezengqondo akhona ama social workers wethu abeseqalile ukusebenza. Sizokhomita futhi ukuthi nangomncwabo Saturday azoba khona aphinda aqhubeke nabo kuze kufike isikhathi la sebekwazi ngempela ukuthi bakwazi ukuyimela ngoba akusona kona isehlo esilula lesababhekene naso. Kulindeleke ukuthi laba bafihlwe ngomgqibelo lone siyakuwona lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngiseHlokozi Chibini. Usashaqekile kumndeni wakaCele emaqeleni eMgongondlovu kulandela ukudutshula kubulawa indodakazi yawo kanye nesinqanda mathesayo buya ukuthi ke kugasele abesilisa emzini walaba baxakazisana nomnumzane wekhaya amaqede bamdubula washona babe sebedlulela kumama naye bamdubula washona kwasala komntwana oneminyaka eyisithupha ubudala. Udidekile umndeni wowesifazane uNomusa Cele odudulwe washona esemzini wakhe nesinqanda mathe sakhe. Okusempeleni kwenzekile khona kodwa manje angazi ukuthi asazi thina sumndeni ukuthi kwenzeke kanjani ngoba ubehlala lapha emzini wakhe emaqeleni. Sithole nathi sesithole ingcinga ezithi asiphuthume sekonakele. Uma sifika lapha ekhaya labe khona sifika sebelele sebembathisiwe sekukhona amaphoyisa. Kulesigameko kusolwa ukuthi abasolwa bebeqonde esitolo sabo kufika babeqashwe kuso kulomuzi kepha bangakwazi ukungena esitolo basebezama ukungena ngaphakathi endlini kwaphetha kabi kanti labo bomndeni bathi bebengazi ukuthi udade wabo useqashisile kwakhe. Ubehleli lapho ahleli khona besingazi thina ukuthi kuno bantu abaqashisile. Sibone thina ngoba sesiyakhona ngesidumo ubengakasitshela ukuthi kunabantu asebe lapha ebaleni ekhaya kuyena. Sifike nje sabona ngecontainer ukuthi bebehlala nomuntu ebebemqashisile njengoba ngisho ngithi asazi ngempela ukuthi
kwenzeke njani sididekile. Laba bashonile bebehlala nabazukulu kanti oyedwa oneminyaka eyisithupha ubudala kubikwa ukuthi ubekhona ngesikhathi kwenzeke isigameko kepha wasinda. Abazukulu balimele kakhulu. Abazukulu balimele kakhulu, especially lo okuyena bekade ehlezi naye. Kukhona behlezi naye. Asazi ukuthi kuthe ngalesikhathi kwenzeka lento umntwana yena uphunyuke kanjani. Ngoba mncane. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko. Police in Plesisla are investigating 2 counts of murder following an incident in which bodies of a man and a woman were found inside a house at Imbali Unit J, Emaqheleni, in the early hours of Sunday. Police responded to reports of a shooting, and upon arrival at the scene, a body of a woman was found with gunshot wounds inside the house, and in a separate room, police also found a body of a man, also with multiple gunshot wounds. The motive of the killing as well as suspects are unknown at this stage. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemaqeleni eMgungundlovu. Abahlali basemjondolo yaseShaka's Head kwaDukuza bangeneke emgwaqweni babhikisha bekhala ngokususwa kule ndawo ukunganakwa kwezidingo nqange esifana nogesi namanzi ungaqashwa izitolo eseduze nokunye. Amalungu enhlangano yabahlali basemjondolo eShaka's Head kwaDukuza adela imvula ebelidliva amashela lo masipala ngenhloso yokuphikisana nokususwa kwabo kule ndawo izinto zokucwasa nokunyeke okuningi. Khathazwa kakhulu ukuxhatshazwa kwabantu abamnyama ikakhulukazi abahlala emjondolo. Ubandlululo lokwesikubiza nge-racism, abantu abamnyama abafuneki kule ndawo. Umasipala wakwaDukuza usetshenziswa ongciwankulu abelungu nabantu abacebile ukuthi kuphushwe abantu abamnyama kule ndawo. Njengamanje umasipala use abahlali basemjondolo enkantolo ngoba ebaxosha kulomhlaba. So siyazi ke ukuthi le ndawo ibekelwe abacebile. So sizothi ke namhlanje indaba yobandlululo ayikuphele. Asizukubekezelela ngoba ubandlululo abusenalo isikhathi kulesi sikhathi asizukwazi ukubekezelela ubandlululo. So sithi umasipala wakwaDukuza neIlembe District Municipality ayivikele abahlali, ayivikele bonke abantu abamnyama bangasetshenziswa abelungu. Bahlukumezekile abahlali basemjondolo kuthiwa bayibafanele le ndawo, fanele basuswe basiwe endaweni ekude nala besebenza khona nala bakha khona ikusasa labantwana babo. Ngakho ke sizothi hlukunyezwa kwabahlali ngayi-force removal okwakwenzeka ngekhathi zobandlululo akuphele. Sizofuna umhlaba namhlanje, sizofuna izindlu ezinesithunzi, kanjalo nentuthuko ikakhulukazi ama-basic services. Abantu laba bafanele bathole amanzi nama-toilet nawo konke okufanele umuntu ophilayo. Kuvela ukuthi iningi lamalungu ahlala kule mjondolo aseneminyaka engaphezulu kwama-20 ehlala kule ndawo osekumele bayidede inkundla kuyo ukuze ke kuzokwakhiwa izindlu zabadlezambane likaPondo. Bathi ke kabeneme ngalokho njengoba indawo abayiswa kuzo zikude kakhulu, kanti bakhala nokuhlukunyezwa amaphoyisa nabathi ke sekholele ekutheni kube namalungu omphakathi alahlekelwa izimpilo zabo. Amaphoyisa amelene nathi siyashawa, asilethele igebengu ezigaxa ibhama, asilala ezindlini, siyadutshulwa, siyabulawa abantu baze bebathathu, bababili abahlali bahlukumezeka. Siphuma ngokhalo okubuhlungu ngoba siyahlukumezeka, asinagesi, asinamanzi, asinamgwaqo, siyafelwa kuphela, siyathagethwa, siyacingwa, kuma imoto ziyasikhomba. Kwamanje ngomunye ozofa ozobulawa ngeleke sizathu. Izilwane kufanele zisuke eBhalito ziye lebo Flagspread. Ezizilwane ke eziqoshwa eBhalito kusezizo ezizikhulisa abantwana babo emakhishini. Umasipala wethu nazi ke ezilwane ame ngaphambile abamhlophe besemva kwakhe edudula izilwane ezishotisa le emahlathini. Sele kuyidlulisa ke le message vele into eyaziwayo leyo, ezilwane zisebenza apha eBhalito. Fukuqonda straight ke kwezo ngoba zikhona ezizilwane zona zisawufunayo umsebenzi ezingawufumani. Ekuze kulihlazo intoba baziwe
xa kuthiwa kusondela ama-elections bayaziwa. Phakathi kokunye okuqukethwe uhlu lwabo lwezikhalazo ukuthi bafuna kubekwe obala isabelo mali sezezindlu kanye nalabo abahlomulayo kuso kanti basabise nokuzixhumela ugesi namanzi uma ke umasipala uhluleka ukubahlinzeka owamukele uhlu egameni lemeya uqinisekise izimpendulo. Ngeke kameya uqala wadebuza sijike ukuthi sizokwela le memorandum esizokwenza uma sisuka la ngeke kuthole ngisho aba ingakafiki ezandleni zikameya. Sofika sisifamishinini sithumele kuye ngokushesha uzobe seseluleka-ke manje yena ukuthi-ke kusuka la kuzokwenzekalani ngale memorandum ukuze kuphenduleke iy'dalo zethu. Laba basabiseke ngokuqinisa isandla uma izikhalazo zabo zingaphendulwa. Kuno plan 2 esiqepheni nawo lokhu esibesikwenza namhlanje bekuma status yiwo mapho sifuna ukukhombisa umasipala ukuthi njobe bekwe abantu elethwa abantu fanele alalela abantu kulo 7 days at least uzosinikeza indication yokuthi ufuna ukulalela laba amhlophe abanemali uhulumeni wabamhlophe nabacebile noma uhulumeni wabantu abamvotela. At least siyazi ukuthi ukuhlala phansi kungayilungisa lento but esingeke sikwenze ukuthi sivume ukususwa emhlabeni wokhokho bethu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu kwaDukuza. Umlilo oqubuke phakathi nobusuku ushiye intombazana eneminyaka eyi-18 ishonile endaweni yakwaMpumuzo eMgungundlovu. Amalungu omndeni athi-ke abezitshela ukuthi-ke kuhamba ugesi kanti sekuyasha baveza ukuthi-ke kufike abezicishamlilo indlovu ekulele kuyo uSindiswa Mchunu isishile yacekeleka phansi. Usuvuke ngezindaba ezibuhlungu umndeni kaNgubane kwaMpumuzo eMgungundlovu kulandela ukushona kwengane yakhona eneminyaka eyi-18 uSindiswa Mchunu. Usindiswa ushe wangqonqa nendlu kanti kubika ukuthi babone ngelangabi entathakusa. Intatha ngabo2 ngitheme ngibona kuhamba ugesi. Ngizothi kuhamba ugesi mengithi ngiyaqalaza ayakhamba ugesi yakhanya eminyango. Mengithi ngiyabheka khetheni isini ngilele embhedeni sekushila ngami lelikhulu lapha ewindini engiphume ngiphume ngenyawo ngigijima. Mengithi ngiyaphuma hayibo kuyasha endlini ngimemeze kakhulu ngithi hayibo nakusha endlini yasibo ngibothi wonke umuntu angizwa mebe engangizwa ngiphume ngizela endlini kagogo ngishaya iwindi ngala gogo endle yasibo iyasha aphuma ugogo athi hayi ngeke londiwe ayikho into esisazoyenza sekushe kakhulu. Ngithi mina gogo ngesikwazi ukuthi sizama ukuthi sicishe ngamabhakede ngoba bonke ugesi balapha shuthi soqhunyela ugesi ngoba nogesi ozangala usilapha esigqobeni nozangala endlini yami ukhona lapha sizama ukuthatha amabhakede sishisa sicishe mesicisha kushe kameleni ngale ekishini akusho mefika icishamlilo zibuze zitsene ukhona lo lapha kathi sithi thina hayi asasi kodwa usibonge ngisho ukuthi mina bengakamboni lokusile. Bathi okubaxakayo kushe igumbi elingenalo ugesi futhi nangendlela aficwe eselele ngayo embedeni. Ayi mase kufika beforensic sibone ukuthi hayi ngoba ubengashile la ngemuva kodwa ubeshile ebusweni bengasabonakala yonke umzimba bengasabonakala. Ikubonakala la ngemuva esinqeni ukuthi ngeke usandiswa lo uskabu lo ushile la. Basibuza ukuthi ene wale ekhaya sisho sithi sina wale ekhaya owasiswa mnange usibone usibo yazihamba ufike uyobona ukuthi uskabhini asichangi kodwa into esixakayo sithina sixaka ukuthi ene uskabu bengalele embedeni leli straight ubelele evundlile nje wangihle kanje ikhanda lilengele phansi enda kushi ekishini enginestifu khona kusha ngale kameleni lade lele khona kuphela. Lo mndeni uthi kunzima ukwamkela athi thina njengomndeni asikho right asizizwa kahle and angikwazi ngisho ukukhuluma mina ke vele ngine trauma nje ngamanje ubuhlungu kakhulu ubuhlungu umsuku. Ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngwaMpumuza eMgungundlovu. Asike siye itolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele ke mbukeli ubukele indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kwezona ehamba phambili osukwini namhlanje. Akukaboshwa umuntu ngabaqothwa ehlokozi kubulawe ke isithandane eMgongondlovu kanti ke babambe imashi abakwaDukuza. Umndeni wakwaMnyaka uthi ke udumele ngokuhlehliswa kokuqula kwecala lokubulawa kwelilunga lawo eladutshula labulawa ngonyaka owedlule. Lo mndeni uthi ke ukuhlehla kwaleli cala kubambezela ezobulungiswa. Leli cala hlehlele umhlazi ngama-30 kuMandulo ku-2024 enkantolo kaMantshi eNgwelezane ke libhekene nabesilisa abathathu abasolwa ngokudubula babulala ikhansela le-ACDP kumasipala uMhlathuzo Councillor John Mnyaka. Umnyaka wadutshulwa kwabulawa ngoJune wangonyaka owedlule eshumayele esontweni phambi kwabazalwane ekhaya kwakhe eNtseleni. Leli cala lihlehliswa nje ngoba enkantolo bengasebenzi imishini yokuqopha ke icala. Abasolwa abathathu ababhekene necala lokubulala uEugene Phakamani Khumalo, uSandile Mabuyakhulu, uSipho Nxumalo owayeyisoko lesifazane. Umnyaka wayekade ethenge kulo umuzi usephinde ukufakaza umbuso. Ukudutshulwa kubulawa kwaJohn Umnyaka kusukela kodabeni lokuthi ke wathenga umuzi uNonhlanhla Lithulu ongasekho emhlabeni nokwathi uma ke sewuthengile umuzi kunkosikazi uLuthuli isingakuye ke imali wala uphuma kulendlo wabese yalela kisoka lakhe uSipho Nxumalo ukuba ke limfunele izinkabi ukuze ke idubule ibulala Umnyaka. John Mnyaka wayekhansela iCDP kumasipala uMhlathuzo wadutshulwa washona eshumayele enkonzweni ekhaya lakhe ngoJune wangonyaka wedlule. Umndeni wakhe ubukhona enkantolo uthi udumele ngokuba ke kuhlehliswe icala. Icala lihlehlile namhlanje ngenxa yokuthi la enkantolo inetwork namhlanje ayikho so amalento amamshini le yokuqopha icala ayisebenzi namhlanje so kodwa ke basithembisile ukuthi liyaqhubeka next week. Nokho ke sifila bad ukuthi besithi namhlanje sizozwa imphumela noma sizozwa ukuqhubeka kwalo leli cala ngoba kade silindile. It's been over a year silindile. Kodwa ke siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi by next week yonke into izobe on track. Uthi nakuba bengeneme ngokuhlehla kwalo icala kodwa banethemba njengomndeni lokuthi ukuthetha kwalo kuza ke namathuba amaningi okuba ke libagojele kabasolwa. Ngendlela esibuka ngayo sibona kuyi breakthrough kakhulu ukuthi njengoba behlele ngaphakathi nje sekuyisikhathi la kuzovela khona umonakalo lo abawenza kithi ba-account ngoba maningi kakhulu amathuba ukuthi icala libagojele ngendlela esibuka ngayo nendlela osekuhleleke ngayo nesikhathi esithathiwe sisho khona ukuthi bekwenziwe uphenyo ngendlela okuyiyona yona nezokwenza ukuthi ekugcineni libagwebe icala. Leli cala lihleselwe komhlazi u30 kuMandulo kuwona ke lonyaka. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosanhle Mthembu eNgwelezane. Umnyango wezokuthutha kulesi sifundazwe usuzwakalise ukuzwelana nezitombi zomhlanga ezigcine ezingakwazanga ukuyenyokeni kwaNongoma ngempela sonto ngenxa yokwesela kwamabhasi kwabanye ke asebekuthatha ngokuthi ke ukukhishwa kwamabhasi angekho esimeni yikona kokube nomthelela angaphezulu kwama-30 amabhasi akhisha ngolesihlanu ngoba isimo sawo singakulungele ukuba semgwaqweni. Lo mnyango uthi ukholwa ukuthi ukukhishwa kwamabhasi abengekho esimeni ukuthangayi enyokeni kwaNongoma yikhona kube nomphumela omuhle ukuthi ingenzeki izingozi emgwaqeni. Beza ngosho uzwile ukuthi kukhona imbali zesizwe ingakwazi ukuhamba eziphatheke kambi kodwa ke ungqongqoshe ubeka phambili ukuphepha kwabo ukuthi ke njengoba kukhishwa amabhasi awu31 inhloso ukuthi iqinisekiswe ukuthi bayaphepha. Zokhumbula ukuthi kule minyaka edlule kwashona abantu abawu10 abangaphezulu ka10 okuhlanganisa neimbali zesizwe emva kokuthi kube nengozi eyayithinta ibhasi laphana ke ngako Main Motor R66 ingakho ke ungqongqoshe bese sithathela phezulu umyalezo ophume isilo samabandla edlula meeting ngoba bahlangana ngomhla ka5 September la isilo samabandla esanxusa khona ukuthi ungqongqoshe fanele aqinisekise ukuthi ezokuphepha ziyanyuka. Lo mnyango
uphinde wancoma ukusebenza kwenziwa amaphoyisa ezemigwaqo komasipala abahlukene abakulesi sifundazwe. Ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu Siboniso Duma usezwakalise amazwi okubonga kubo bonke abasebenzi ikakhulukazi ama-traffic officers, law enforcement agencies aphansi kwe-department laphana kwa-road traffic inspectorate ngokusebenza ngokuyimisela ukuyikhandla uqinisekisa ukuthi kugwemeka iy'ngozi emgwaqeni njengoba bekune-redance enyokeni umkhosi womhlanga. Ungqongqoshe-ke ushayela ihlombe umsebenzi omkhulu owenziwe i-road traffic inspectorate ubonga ukusebenzisana kwabo kanye nozwa kwabo le komasipala abahlukahlukene eZululand komkhanya kude King Cetshwayo koMajuba kanye nawo wanye nje komasipala la kwaZulu Natal. Amalokishi afana noMashu Omlazi kanye namanye angamanye athintekile izintombi egcine engakwazanga ukuthi zihambe ziye kwaNongoma ngenxa yokuswela ezokuthutha. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Siphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde usikwamukele kembukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bokuyizona bokuyihlokane behamba phambili osukwini namhlanje. Akukaboshwa umuntu ngabaqothwa ehlokozi kubulawe ke isithandane eMgungundlovu kanti ke babambe imashi abakwaDukuza. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.68 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.64 maqhathaniswa ne-euro libo 23.28 maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona $2,588.91 ounce kuthola ongahluzwe wona ube $71.61 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Amaqembu kagijima ku-SAB eMgungundlovu athola ithuba lokuzilungiselela ngaphambi kokuba abe yingxenye yokuhlunga kumqhudelwano Nedbank Cup ezoqala ngeviki elizayo. Amaqembu amane adlale kulo mqhudelwano wosuku olulodwa enkundleni Albany ngenhloso yokuthi ke akwazi ukuzoveza abadlali njengoba bekukhona abahlonzi ikhono. Amaqembu amane agijima ku-SAB uMgungundlovu okuyimaqongo City Reunited FC, iHabu kanye neNxamalala athola ithuba lokuzilungiselela ngaphambi kokuba abe yingxenye kweyokuhlunga umqhudelwano weNedbank Cup okulindele ukuthi uqale ngeviki elizayo. Lamaqembu abe yingxenye umqhudelwano wosuku obudlalelwa enkundleni Albany eMgungundlovu. Abaqeqeshi balamaqembu bancoma kakhulu leli ithuba abalitholile. Nisa intsha lokunje basesoqala manje sidlale iNedbank Cup kunye season yethu ya Hollywood Bet League ukuthi ama-team aqale e-ready njengoba niboneleke nani ukuthi izinga lama-team alikhuphulile okusho ukuthi eMgungundlovu kule season sizobona unyawo olukhulu kakhulu nomuntu ozobe ephumile kumele eMgungundlovu ayisho ukuthi obe e-ready akuyena umuntu ozobe ephume ngendlela engerong enge-right yabo. So siyacela ukuthi abantu balekelela kakhulu kwimidlalo kanje yasemakhaya ngoba uma ubuka ibhola lethu manje ku-PSL liyashoda ngabadlali abalambe kanje njengalabo basemakhaya ngoba sesibabukela kude sesazi ukuthi thina kuzophumelele emele unyuku yegoli yabo ukuze into zakho zizokwazi ukuthi zenzeke. Ake sibuyele emuva ke manje silungiseni uqala oJomo Cosmos babebuya bezela kwaZulu Natal bezobheka leli talent njengalamhlanje liningi kakhulu italent elivelile elikhona lana ukuzodlala ama game lenhloso nje masilungisa i-team siyazi ukuthi next week sekuzoqala iNedbank. So inhloso yethu masilana silungisa abadlali ngayo yonke indlela ukuthi babe right ngale ndlela sifuna ngayo and asizile kakhulu ama-team akade lana asinikile game time asinikile nje game time ngempela sikwazile ukubona esifuna ukubona and inhloso yethu kahle kahle not ukudlala iligi kuphela nokupromote abadlali ba professional okuyona into leyo esidila nayo kakhulu. Kanjalo nabenhlangano ephethe ibhola iSafa Mgungundlovu bebeyingxenye lemidlalo bayincome kakhulu ukuthi izosiza amaqembu uba kulungele ukuqala ukudlala noma yinini. Bahlukanise ngakoma streams wo4 kwasinama team awu48
siwahlukanise ahamba ngo-12 into enhle kakhulu ukubona imidlalo nje esithembayo ukuthi neteam ezophuma ku-Nedbank yethu yosimele eprovinsini izophuma isezingeni nje. Le midlalo iphinde inike nabadlali ithuba lokuba bahlonzwe ikhono njengoba bekukhona nabe-TM Scouts abazobheka ikhono entsheni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Asikubhekeleke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguquka sikuphathele zona osukwini namhlanje nenawe sihlangane kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.